Ayibongwe kubazalwane, ayibongwe iNkosi, akabongwe lesimkhonzayo osihaqile ngemuva nangaphambili, isandla sakhe siphezu kwethu. Ngiyabonga kakhulu ukuthola leli thuba, ithuba lokwethula ubufakazi phakathi kwenu egameni likaJesu. Ubufakazi bami buningi bazalwane, ngimbona uNkulunkulu esiza impilo yami, ngimbona futhi engephula ezindaweni ezinzima. Buningi ubufakazi bami bazalwane, kodwa namhlanje ngithanda ukuthi ke silalele nampo ubufakazi uNkulunkulu angenzela bona ekhaya lami. Ngakhe endaweni yaseMandawe eShowe. uNkulunkulu ngelinye ilanga bengiya esontweni, ngiya nobaba wabantwana esontweni. Sengiphethe iBhayibheli ngilungele ukuhamba bazalwane ukuba siye enkonzweni siyokhonza. Ngithe salungela ukuhamba ngazizwa ngingaphilanga. Uma ngingaphilanga bese ngithi kubaba wekhaya, baba salusuhamba ngisale mina, ufike ungibike kubazalwane ukuthi angiphilanga. Nangempela ubaba ahambe bazalwane aye enkonzweni. 10 minutes ephumile uvele kufike umuntu ekhaya lami. Umuntu ugqoke izingubo ezinavy, konke kusukela esikibheni kuya phansi, kodwa phansi enyaweni akagqoke lutho, ungumuntu wesilisa. Athi mayefika angibingelele, mina ngingakambingeleli ngivume, ebesethi yena hawu kanti awuyile esontweni. Ebese ngithi kuye ngizizwe ngingaphilanga, angabe ngisaya esontweni. Amen bangcwele. Ebese siyaqhubeka siyakhuluma, bese ethi yena hawu umuzi wakho ngiwubone la ku TV, kuthiwa nina niyakholwa, futhi nina aniyi ezinyangeni. Lo muntu ke ongithumela ungithume ezinganeni, uthe nina anginiyeke nina kodwa ngize ezinganeni, ngoba vele nina nizoya esontweni nishiya izingane zodwa ekhaya. Ngakho njengamanje ngiyamangala uma ngufica lapha wena, ngoba mina ngize ezinganeni. Uthi ke ngoba sengifice wena ke makoti, ungibiza ngomakoti, uthi kulungile ke, kodwa into engifisa ukuyenza kuwe nengicela kuwe ukuba usijoyine ube yilunga lethu. Bese ngiyabuza mina ngithi nginijoyine ngenzeni, umsebenzi muni enifuna ukuthi ngiwenze? Bese cha ungangijahi, ngizokuxoxela ukuthi uzokwenza ini. Amen bangcwele. Siqhubeke ke nalomuntu sehle phansi esitulweni, ebese ethi kimi bazalwane, lezi ikhathi esikhuluma ngazo zikhathi zo 11 ekuseni, ikhathi zenkonzo, kodwa yena ufike before kushaya u11 bese siphuma nje siye esontweni. Ebese ethi kimi ngisizeke makoti ngoba ukhona, ngiphe izicathulo zengane encane ngigqoke. Bese ngithi mina ngoba wena umdala uzoyigqoka kanjani izicathulo zengane encane? Ebese ethi kimi awungiboni mina ukuthi ngingubani, akukho usayizi engingawugqoki, ngigqoka bonke osayizi, letha wena izicathulo zengane encane ngigqoke, ngoba inyawo zami zibuhlungu makoti, zibuke. Umuntu ongithumela ungikhombisa umuzi wakho kuyi TV, kwathiwa size kuwo. Futhi wathatha itshe elikhulu wagxoba izinyawo zami. Ingakho zibuhlungu, akuvumi uba ngihambe. Bese ngiyayibuka izinyawo zakhe, mangizibuka izinyawo zakhe zidonsiwe izinzwane zakhe, ungathi zibhonculiwe ngoba izinzwane zichicha igazi. Amen bazalwane, ayibongwe iNkosi. Hayi, ebese ngenqaba mina ngezicathulo zengane. Bese ngiyasukuma bazalwane, ebese ngiyamphakela ukudla. Ebese ethi yena, ungiphakelelani ukudla? Angidli mina, thatha lokhu ukudla ukunikeze iy'ngane zakho. Amen. Hayi, bese ngithatha ukudla ngikubeka lapha. Bese kuqhamuka umfana wami omdala, angibone ngikhuluma nalo mfana, ame emnyango welinye ikamelo asibuke sobabili sikhuluma nalo muntu. Ebese ngithi kulo mntwana wami, Mxolisi, thatha izingane uzifake ekamelweni, ngoba lo muntu okhuluma nami akuyena umuntu. Ngicela ukuthi uthathe iy'ngane uyivalele ekamelweni, ngisale mina nalo muntu. Ngasala-ke bazalwane nalo muntu, siyaqhubeka. Ungibuza abantu bezihlobo zami asebashona ukuthi baphi. Abanye bashonwa kabi besontwe intamo, abanye bagwazwa, abanye imindeni le yakithi eminye. Bese ngithi mina hayi ngiyabazi. Ebese ethi yena uma ucabanga bakuphi, bese ngithi mina bakuNkulunkulu. Athi yena bekho uNkulunkulu, balapha kithi. Bese ngithi kukuphi kini? Ebese ephuma emnyango angikhombisa indawo eseduze nedolobha, iyihlathi. Amen bazalwane, le ndawo eyihlathi yindawo ebengiyiphuphile mina 2 days ago. Ngayiphupha, ngaphupha ngibekwe kuleyo ndawo, ngabona indlu eyisiflathi enkulu kuleyo ndawo. Kuleyo ndawo ngafica besilisa, ngafica besifazane. Abesifazane abahle, eyi bahle bazalwane. Kodwa kwase kukhuluma besilisa kimi bathi, awusijoyine phela, bebeka imali eningi la ingamabhokisi, bathi sijoyine. Uma ukwazi joyina le mali yonke izoba ngeyakho. Ayibonge Nkosi. Ngase nginqaba mina ephusheni. Bathi uyazi ukuthi uma ungasijoyina ungafana nalo sisi. Bangikhombisa omunye usisi omuhle, kodwa lo sisi wathi mangimbuka wasuka phansi emhlabathini wandiza emoyeni enomsila kafishi. Ngase ngithi kubo angikwazi ukunijoyina, anginifuni. Ngaleso sizathu ke engasisho kubo, bangihubha laba bantu endleleni engangibaleka kuyo. Kwavela amabhubesi ngapha nangapha, ngabona inkemba enkulu engayinikwa esandleni, ngawashaya lamabhubesi ngapha nangapha, ngawashaya. Kodwa lilodwa ibhubesi elangishikilisa sengophuma kule ndlela, lalwa nami, lwala nami, ngagcina ngilinqumile ikhanda, lafa leli bhubesi. Kanti sekusile, ngavuka ngakhuleka egameni likaJesu. Lo muntu ungikhombisa le ndawo nje, le ndawo ngiyibone kuqala ephusheni. Njengoba ethi futhi uze kubantwana, lento ngiyibone kuqala futhi engakafiki, kuzosa afike. Ngabona umfula omkhulu bazalwane, uphethe iy'ngane zami zonke zemuka nomfula. Ngagijima, ngagijima ngaze ngayibamba zonke iy'ngane zami, ngayikhipha kulo mfula. Amen bazalwane. Kanti lo muntu uzofika ngakusasa ekhaya ethubeze ezinganeni. Amen. Ey bangcwele, ey lobu bufakazi bujulile kakhulu. Ngithe ngisaqhubeka ke ngikhuluma nalo muntu la ekhaya, ebese eqhubeka lo muntu athi ke makoti ngijoyine phela ukuze ube yilunga lethu usebenzele. Ngalokhu ngibuzile ngathi ngiyilunga lenu ngenzeni? Hayi akafuni ukungitshela lokhu, ethi ungajahi ngizokuchazela. Amehlo akhe anjengawekati, uma engibuka mina ngiphelelwa ngamandla bazalwane. Uma ngiphelelwa ngamandla uyasukuma lapha ehlezi khona esitulweni, uza kimi. Kodwa uza kancane, ukhuluma nami, ungibuka emehlweni ngqo, uza kimi kuyo le ndlu esihlezi kuyona. Kumthatha isikhathi ukuba afike eduze kwami, kodwa uza kancane, uyangibuka ngalamehlo, lamehlo sengifuna ukulala, ngibambelele etafuleni. Nikhumbule bazalwane ukuthi bangcwele, lobu bufakazi engininika bona akulona iphupho. Umuntu owafika kimi ekhaya lami ngey'khathi zamasonto o-10. Amen bangcwele. Weza kimi ngaphelelwa amandla, weza kimi amehlo amayesindeka, sekuthi ngilale. Kuthe sengithi ngiyacamela nje etafuleni, lo muntu wayeseseduze, kodwa isandla sakhe singakafiki ekuthenini singithinte. Kwakhuluma izwi ngamandla amakhulu lathi, awukhuleki ngani? Ngesikhathi lo muntu engithethisa ethi awukhuleki ngani, umi esandleni sami sokunene ukhuluma nami, uthi awukhuleki ngani? Ngesikhathi ngithi ngiyethuka ethi awukhuleki ngani, ngathi ngivala amehlo, ngithi ngifuna ukuvala amehlo ngikhuleke, wathi ungawavala amehlo mbuke. Ngambuka lo muntu emehlweni, ngakhuleka egameni likaJesu waseNazaretha, inkosi yamakhosi. Ngakhuleka. Ngesikhathi ngikhuleka wama wathi khimilili, uthe samile. Ngesikhathi ngithi mina ngegama likaJesu waseNazaretha, kwangathi ukuphushwa yinto eyispring bazalwane, wasuka phansi emhlabathini wandiza phezulu, wawashaye kodongeni. Uthe mashaye kodongeni, akaze ahlale esitulweni abehlezi kuso, washaye kodongeni wawela phansi. Uthe mese wele phansi wathi, hawu makoti, kanti unamandla angaka? Wathi ayingeke. Wathi ngiyaphuma ekhaya lakho, ngiyaphuma. Wathi ngicela ungikhombise imizi ephuza utshwala la, ngoba bonke laba baphuza utshwala bangabethu, abayi kuNkulunkulu, nabo bonke abakhonza amadlozi abayi kuNkulunkulu, bangabethu. Wathi makoti ngiyadabuka ngoba kukhona abantu abagcaba imizimba yabo, bafaka imithi emzimbeni yabo, abazi ukuthi basuke befaka mina. Ngiyakwenza ukuthi umuntu asinde, ebese tusa inyanga sengathi yelapha, kanti inyanga ibifaka mina emzimbeni wabo. Mina ngingangena esihlahleni makoti, ungabe usangibona. Mina ngiyangena esihlahleni kube ngathi inyanga welashwe umuthi, kanti uyifaka mina emzimbeni wakho. Wathi nina la ekhaya nigcatshwa, ney'ngane zenu azigcatshwa. Wathi niyayisiza. Wathi bengafanele ngutshele lento ngoba ngizojeziswa la ngiqhamuka khona. Ayibonge inkosi webazalwane. Uma sikholwa asikholwe. Amen. Singakhohlisa abantu. Haleluya, ngoba namadimoni ayabona uma ukhohlisa abantu, uhamba iy'ndawo ezifihlakele ezingabonwa ngabantu. Amadimoni ayakubona, ayakubuka. Amen ke bazalwane. Ngiqhubeka nalobu bufakazi, ngizobunqamula, kodwa ngiyafisa ukuthi nazi ingqikithi yalobu bufakazi, ukuthi uNkulunkulu uqondisa ukuthini ngabo. uSathane lokho ebuvimba lobu bufakazi, ngingakwazi ukunenzela izinto, ngithi ngiyafisa ukunenzela, nginqamuleke kungenzeki. Haleluya bazalwane. Ebese lo muntu ke useyaphuma ke, abone ikati emnyango, ebese ethi hawu kanti ninalo ikati? Ebese ethi mina ngangena ekatini, nihlale nami la egcekeni, ngiyisekatini. Haleluya. Ebese yaphuma, esethi uphuma uzophuza utshwala la, bese ngiyamkhombisa kwakunomakhelwana abaphuza utshwala, ebese ethi uyababona laba abayi kuNkulunkulu ngoba bakhonza amadlozi. uNkulunkulu akamfuni umuntu okhonza amadlozi. Ebese ethi ngisaya khona-ke. Ngagcina ke bazalwane eye khona, mina sengikhathele emzimbeni, akusavumi ngenze lutho, ngase ngiyolala embhedeni. Uma ngilala embhedeni, ngesikhathi kukhuluma lo muntu kimi ethi awukhuleki ngani, kunamandla ehla aqala phezulu ekhanda lami ayafinyelela ematheni einyawo. Lamandla aye strong ngendlela emangalisayo. Ngaba nepower engayazi kuze kube manje bazalwane. Amen. Wahamba ke. Uma sengilele iyangitshela ingane ubaba esebuya enkonzweni, nangu ubaba eza. Ngithi gijima mfana, umhlangabeze umtshela ukuthi kunenqaba yomuntu efike la ekhaya. Afike ubaba la ekhaya, ngimxoxele. Athi wena wabukeka usugula kakhulu. Ngathi hayi, lo muntu ofike la ekhaya akuyena umuntu, umuntu wesatanism. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Afike lo muntu bazalwane, afika ubaba ephuma enkonzweni, ebesethi mbizeni. Isiyahamba ingane yombiza emzini oseduze kwami. Uma efika, afika athi anisafuni ukungena ekhaya lakho, ngifuna ukuphuma la, asambe nawe baba siye ngale ehlathini sizoxoxela khona. Ebesethi ubaba cha, khuluma khona la ngizwe ukuthi uthini. Ebesethi kubaba, ubaba umthimkhulu athi sengihlulekile, umkakho ungehlulile, ngiyamcela ukuthi asijoyine, akavumi. Ngakho angifuni ukukhuluma lezi zinto la egcekeni, ngifuna ukuphumela ngaphandle. Ebesethi ubaba angiphumi mina ngaphandle, wena khuluma la. Ebesethi sengicela wena ukuba usijoyine. Uma usijoyina namhlanje ngesonto, ngomsombuluko kusasa awuzukuya emsebenzini, uzoba nemali yonke oyifunayo, ube nalo lonke uhlobo lwemoto olufunayo. Ngakho-ke ngijoyine. Uma ujoyina uzofika lo muntu kuwe, ebese uyakunikeza zonke lezo zinto. Ubaba-ke wenqaba-ke bazalwane, wathi imali le engiholayo yanele ukuba ngingayondla umndeni wami, ngiphile nomndeni. Hamba utshele lowo muntu ukuthi angizukumjoyina, iyangenelisa le mali enginayo. Waphuma ke lo muntu ebalisa ke bazalwane, ubaba uyasho ukuthi wayebalisa ethi ngizofike ngithini kulo muntu ongithumile, hawu uzongijezisa. Wahamba ke, kodwa kwaphawulwa ubaba ukuthi lo muntu wayehamba emoyeni eya enyukela, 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 waze wayoshona entabeni le wayekhuphuka intaba yangakithi. Haleluya. Uma sengilala ebusuku, sesilala nabantwana, sekukhala endlini ngalisonto, lento yenzeka ngesonto, ngeSunday, sesiyalala manje ebusuku, kukhala into esingayazi endlini. Kwavuka abantwana, savuka sonke. Hayi, ngase ngiyaqonda uNkulunkulu uvalo wayelithathile kimi bazalwane engingenalo. Ngavele ngaqonda ukuthi umoya walomuntu usela endlini. Ngavele ngabuthela abantwana nobaba la, sakhuleka, sakhulekela abantwana, sababeka izandla bonke. Haleluya, amen. Yathula lento, ngase ngiyalala. Ngithe mangilala bazalwane, kwaqhamuka imoto, ikhumbi. Ikhumbi lena ayingifici phansi, ngibona ikhumbi ngiphakathi mina, kodwa imnyama, angikwazi ukubona udriver, angikwazi ukubona, kodwa iyahamba iyagijima. Bese ngiyayibuza ngithi mina le moto enguyo iyaphi, ingisaphi? Akekho wangiphendula ubazalwane, yayivele yayimela nse le khumbi, yangehlisela phansi. Uma ingehlisa phansi, oh kanti khona iqulu labazalwane, la ngiqukula iqulu labazalwane, iningi labazalwane, njengoba ubona umdlali ekole igori, bangiqukula abazalwane, bangiphakamisela phezulu, becula iculo elithi ophuzayo lamanzi akomi naphakade qha. Bangiphakamisa, bangiphakamisa, bengibambile bonke, bengilifta up, becula iculo elithi ophuzayo lamanzi akomi naphakade qha, nami ngicula. Hayi bazalwane, sebengibekile phansi, ngabona ithanki lamanzi. Ngisathi ngibuka ithanki lamanzi, kwakhona othi angibuke phezulu emafini. Ngathi mangibuka emafini, ngabona ubuso obuhle angakaze ngibubone emhlabeni, ubuso obuhle kanje, obuneyinwele ezinhle ezinkulu egcwalisa indawo yonke, zimhlophe lezi inwele okweqwa. Uyangibuka lo muntu phezulu, uyamonyozela, ufuna ukuhleka, uthi kimi, mntanami unqobile. Wathi unqobile. Ngibuka phezulu manje emafini bazalwane, uthi kimi unqobile, phuza nanka amanzi okuphila. Ngaphuza amanzi abephuma kuleli thanki bazalwane, ayemhlophe kweqhwa. Ngawaphuza kabili, ethi phuza, waphinde wathi phuza. Ngesikhathi ngiphuza okwesibili, yonke into eyayingiphethe emzimbeni yaphela. Haleluya. Ngavele ngaphaphama ekuseni, phaphama ekuseni, fanele ngihambe ngiye emsebenzini. Ngaguqa ngakhuleka komdala wezinsuku, uye lo engimkhonzayo bazalwane kuze kube manje. Njengoba nibona izimpi ngihlangabezana nazo, nginobufakazi obuningi, ngiyonika bazalwane manidinga obunye. Bukhona uNkulunkulu ehamba nami endleleni, uNkulunkulu uyahamba nomuntu endleleni, uNkulunkulu uyamnqobisa endleleni. As long wena uzinikele ngokuphelele, uhlanzekile, ngoba uNkulunkulu ufuna abazalwane abanenhliziyo ehlanzekile, ufuna abanenhliziyo yakhe. Haleluya. Ngiyabonga webazalwane, ngiyabonga. Ibivinjwa yonke lento, imikhuleko ivinjwa, konke ngithi ngiyakwenza kuyavinjwa. Haleluya. Njengoba abantwana bami bengasebenzi kuze kube manje, khona izinto ezivinjwayo. Nginobufakazi. Amen. Ngiyabonga bangcwele, qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Niqonde ukuthi asibhekene nagazi nanyama, asilwi nalokho, kodwa sibhekene nemimoya phezulu emkhathini nababusi bezwe emhlabeni. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu bangcwele ukunginika leli thuba. Ngiyafisa ngelinye ilanga ukuhlanganyela nani. Kuye kuthi noma ngihlosile bangcwele ukuthi ngihlanganyele nani, kodwa ngibone ivinjwa indlela ngalendlela emangalisayo. Ngiyabonga ke kakhulu, ngicela imikhuleko kunina bazalwane ukuba ngiqhubeke endleleni, ngingami ethafeni, ngoba ithafa linezinto eziningi, linameva, linotshani, linezihlahla ezingadingeki. Ethafeni kunezinto eziningi. Amen ke bangcwele, inkosi ke yomusa inibusise, inkosi ibe nani. Amen.